Ngizokufeza amaphupho. Phola sitha sami, Thixo uyangithanda. Phola sitha sami, thula mama wami. Wena musukhala, mina ngizama ukufeza amaphupho. Phola sitha sami, thula mama wami. Phola sitha sami, thula mama wami. Thula ngibuye ekhaya, thula ngibuye ekhaya. Phola sitha sami, phola mama wami. Phola sitha sami, thula mama wami. Tiwumona isifo, tiwumona isifo. Wasitha sami, tiwumona isifo. Mama. Mama. Mama, vuka. Mama, vuka, ngilate esikolweni. Mama. Ngena. Sabona khekhe lami, kunjani? Wayengayanga esikoleni? Anti umama ngilokhu ngiyamvusa. Kudala ekulindile uphiwo lapha ngaphandle. Ngisacela uphume uyolungisela ingane zakini. Ngizongibona manje emakamereni akho. Zanele. Zanele. Kwenze njani? Ingane efanele ziye esikolweni? Awuyi nawe emsebenzini la. Hawu Nkosi yami, ngiyazisa webantu. UZanele ngayenza kanjani into enjengalena? Awuthi ke ngiyotshela uMantombi ukuthi azongibonisa lo mhlolo. Zanele. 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 Hawu make. Kwenzakalani Zanele? Hawu, hawu Jesu. Hawu kodwa Nkulunkulu. Hawu ingane kamama, kwenze njani kodwa? Hayi bo, akufonelwe i-ambulance, hawu ngeke. Hawu, akufonelwe i-ambulance. Okwakho ini? Ungazongidina wena, uyezwa? Ngalinge nje uzongidina. Angifune kudinwa uwe nje, unganginyanyisi mina. Nami ngicelela mphalishi. Awuzange ukuthi ngithe ngiyekele. Ngithe hlukana nami, akunakudla kwakho la. Uzobona enye into, ngiyakutshela. Thatha kwami, sengisuthi. Yeyi, igunya lokwenzani? Suka la, hamba, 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 suka, hamba. Igunya lokwenzani landele? Thatha la magunya ami uyowabeka ekamelweni lami. Wathathe, wathathe nawe. Ulokhu unikana amagunya engazi ukuthi amagunya ani la. Hambani la eduze kwami. Sukani la. Hawu, lezi iy'ngane yazi. Amagunya, amagunya. Mama, Mfana wami. Ngisacela unginikeze ipenseli yakusasa esikoleni. Oh mfana wami, kuphi khona eyodwa ebikhona lapha ekamelweni? Awuhambe uyoyibheka. Yebo. Thatha le lapha ekamelweni mfana wami. Yebo mama. Ekamelweni lami uyezwa? Yebo mama. Yebo boy. We mantombi. Yebo sesi. Sawubona baba. Kunjani? Kunjani sithanda sami? Ngiyaphila sisi. Ayisazani mfethu. Ayisazani sesi. Solokhu nje washiya uZanele. Hawu sothini mntaka mama. Bayakhula we mantombi Hawu abantwana. sisi ziyakhula Hawu ingane. ngiyamangala ngiyambona lowo mfana uyakhula. Hawu bayakhula sisi Kodwa into bayayikhulela engimangazayo nje. iyodwa ke sihlobo sami. Wayilona asebenza yedwa. Hayi sisi umfana lona uzosebenza unkosi. Uyasebenza bazosebenza nalabo abanye sisi. Hawu, umfana ukhula ingane ziyayikhulela nje kahle ingane. The reason I'm here, Mama, is because I'm here to read Zanele's will. Yebo baba. It reads as follows. Yebo. Ithi lana umama uZanele ushiye imali engango-100,000. Yebo. I-50,000 yakuthi ukhulise uNkosi. Then if enye 50,000 yakuthi masakhulile aye e-tertiary or e-university nizokhona ukukhokha indleko zakhona. Yebo ngiyezwa baba. Kodwa angingamboni uNkosi, angimazi. Hayi ungakhathazeki baba. uNkosi uye lo mfana wami, uNkosi uye lo eduzane, nguye lo uNkosi. Oh. Yebo baba, uNkosi lo. Hayi siyabonga. Yindodana kadadewethu le yiyo baba. Bengisacela i-ID or isitifiketi sakaNkosi. Kodwa Nkosi yami. Hawu kodwa Jesu. Baba uyazi sathi masakhe kule ndawo sasakhe kuyo sashelwa umuzi. Kwasha yonke into azange kusale lutho. Akukho nje okwasala baba nje ububona nje ingane asinaney'mpahla. Sothi masithola le mali baba mawungasisiza sithole le mali. So khona ukwenza ipasi, senzele ingane isitifiketi, ingane ithole ney'mpahla ziya nasesikoleni asinay'mpahla baba. Kubi nje, kubi ngempela nje baba mawungasisiza sithole le mali yonke into baba izolunga. Sizoyenza yonke into nizozithola sizoninikeza. Ngiyaxolisa ngempela ukuzwa lokho. Hayi sengizokhuluma nabaphathi bami sibone ukuthi singahlanganisani. Mhlambe mangibuya ngizobuya nendaba ephathekayo. Awu singabonga baba, singabonga kakhulu. Hayi awuthi ngikukhipheke. Hawu hayi ke ukuthi ngikukhipheke. Ngikukhiphe kude. Oh kodwa le mali siyayidinga kodwa bhuti wami mawungasisiza nje Nkosi yami ngokuthi uze. Kodwa le mali bhuti wami ngiyacela ngicela usisize siyayidinga ngempela nje kuhlushekiwe la ekhaya ingane angazi ukuthi kumele ngiyinikeni. Siyacela bhuti siyayidinga kakhulu le mali ngicela nje usisize bakithi usincede sithole le mali ungikhulumele ungisize nengane izothi mase siyitholile imali bese siyenzela isitifiketi. Siyacela bhuti ngiyacela kakhulu ngicela usizo lwakho ngiyalidinga kakhulu usizo lwakho ngiyacela bhuti wami. Bengisacela uyekele leyo konke kimi. Hayi mama konke kuzolunga. Kukhona la ngisaphuthume khona senizosala kahle. Ngiyabonga bhuti wami. Hayibo, udlala nobani lona lapha? Nayi imhlolo yami bo. He, uyangihlolela lo mntwana. Thandi! Wethandi! Sheshisa wazongibonisa umhlolo, shesha. Yeyi, angimazi udlala yedwa lona lapha. Umbiza azongikhela amanzi, mbiza ayokha amanzi. Sheshisa umbiza. Nkosi! Nkosi! Woza uyasibiza umasokha amanzi. Uyahlanya yini lo? Awusheshe. Eish. Uyakubiza umama usokha amanzi. Usimemeze kangaka manje. Ngale kuyohlangane one. Hayi kuzoba right. Yeah. Kwasuka lokho ke manje. Wenkosi! Nkosi! Wasapheka wena? Nkosi ngiyakubiza wena. Ucabanga ukuthi uzophekela ubani wena ubuye uzopheka la? Kunini ngikubiza ngithi uzopheka? Nkosi ngikhuluma nawe wena le ngane ayizwa yini kanti? Khuluma nawe wena ubuye uzopheka. Ufuna siphekele ubani kahle kahle angisho kumele upheke la. Ye wena ngane ngiyakubiza mani uzopheka la. Nkosi ngikhuluma nawe mani. Wenkosi ufuna ngikwenzeni wena? Yabona le ngane ngizoyilimaza le. Ngizokulimaza wena yezwa. Wena ngizokulimaza wena. Kahle kahle awulaleli. Kumele uzopheka la uzopheka nini? Isiphi isikhathi uzopheka? Uzopheka nini? Awuyopheka. Aba. Abapheka abapheka. Angikwazi le ncwadi bengiyongayifundi yazi interesting kanjani. Eish umuntu lokhu uyayibambezela nje yazi. Hayibo khuluma nawe. Manje wangishiya ngiyikhwama nje kwenze njani? Ngihamba. Uhamba uyaphi? Ngiyegoli. Ngihamba ngiyegoli. Uwazi bani egoli wena? Angazi. Kanti abaye basuke bazibani. Ngihamba mina ngiyegoli ngithola impilo engcono. Angeke uvele usuke uthi uyahamba nje uye egoli. Uzofika uhlale Uzobona iplani. Impilo nje ngizoyithola mina lapha izoba ngcono ukuthi ngihlale la mina, ngihlale noma mkhulu. Akufuthi asina uma mkhulu wami nje ngenza inja, nginja mina nje la ekhaya. Yonke njalo ngibalesela ukuthi sidla yena la, sigeza yena. Wena nje kumele ngabe uhamba nami sihambe segoli. Asihambe futhi. Cha kodwa kumele ngabe uyacabanga-ke before wenza lento oyenzayo. Angeke ukwazi uvele uthathe iy'mpahla zakho uhambe nje. Uma ungalimala la endleleni uzothini? Ngikhuluma nawe. Impilo ingcono segoli. Impilo ingcono segoli. Uhamba nami noma kanjani? Oye ngilapho impilo yami lana mina. Hamba-ke wena Usala wedwa. ngibona Into engibona la. Heritage of Beth kaNkosi nje le. Isignature. Akusiyo. Ma yini le? Hawu, fihla fihla fihla. Ungalingi uNkosi akumelanga akulinga akumelanga nje aze ayibone. Ngoba kwenza- Aze ayibone uNkosi. Wu ungalingi umbonise ngiyacela ngicela ungambonisi. Ma yini mntanami. uNkosi ehambile la? Yena ungamphenduli wena uphendulana nami wena. Ungaphikisani nami ngizoku Ngishaye. hamba la hamba la kwami. Phuma uhambe la kwami. Mlandela hamba la hamba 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 la. Hawu kodwa Nkosi yami ingane ngiyikhulisile. Hawu kodwa Jesu ingane ngiyikhulise bese ngithembisa impama. Ngempela nje. Hayi mina mama sengikhathele. Awukhehla. Awu uqhubeke usebenze nyana lapho. Endaweni yami encane nje mfana kwami. Sizoqeda-ke manje. Sengilambile mina. Ukudla kukhona endlini mfana wami. Uma uphekelile jeqe lapha endlini. Angithi ngizodla. Akukhombise-ke kumama ukuthi wena njena sewuyindoda phela-ke manje. Noma ngicela ama-ball pen esikolweni. Hawu Nkosi Yazi lokho kukuthenge kudala ngathi bengazi. Yes. Awubuya la ke mfana wami. Sebenza ngihle. Thingikutsheleke. Wena uyinkosi yakusasa. Uzongikhomba ngithi kwamanje sisebenza ngithi. Ake sisebenze ke mfana wami. Ngiyabona ke uma sesiqede la. Lokho ngizokupha kona le ndlini. Nawe uzokujabulela mfana wami. Ngeke uzwe kumnandi. Yazi. Awubuke khehla. Be responsible in everything we go my way. Never complain, don't eat myself too much. But one thing I don't understand, something that don't sit well with my soul. I am a good man, yes I am, yes I am. So tell me why, oh Lord, save me, Father save me, Father God, save me, save me. everything we come my way. Never complain to it might feel too much. But one thing I don't understand, something that don't sit well with my soul. I am a good man, yes I am, yes I am. So tell me why, oh Lord, save me, Father save me, Father God, save me, save me, oh save me, save me, Father save me, Father God. Wena mfowethu. Oh. Kwenzakalani sisi? Kancane ngikamdinga sisi. Bese sawubona kancane kancane. Ubani? Wakuphi? Kwenzakalani? Ngiyabona ngibona. Kwenzakalani? No kancane ngicela ungivumele. Ubani uma Kwandonga ziyaduma. Iyakho manje. Indlela iyakho manje. Okay, bheka ngiyakubona. Ngiyagoma. Bathi awukwazi uku-explain yabo bheka. Thithi siye ngale ngisendlini yabo uyogeza uzokhona ukuthi Roma singakhona nje sawa. Ngiyegoli mina. Ngiyegoli. Asiyami uma singafika lapha ekhaya kimi. Ififi sizoseshe. Uthole sontena ngasesha. Funa impilo engcono egoli mina. Uthi usuka kwena. Mina ngisuka ekhaya eNatal. Athi kubambele usi. Usuka phi yona? Suke eNatal ekhaya. Enatal. Okay, ulethwe yini? Njengoba uzala kahle kahle uyakho. Bengifuna nje ukuzibona ngiphumile nje kula muzi. Phumile kula muzi. Ngeke ngihlale nje mina noma mkhulu mantombi. Bengeke ngihlale nje mina noma mkhulu. Indlela bengithitha ngayo ngingazi ngathi ngiyini. Bengiyinja nje kuye. Oh, sikisi uzwa lo noma singakhuzanga futhi kodwa esho umoya phansi kodwa futhi indlela yakho manje njengoba usuka la usuka khona bowuthi yakho manje. Angithi ngizithathile la ngithathe khona. Angazi. Angazi ngizobona ngilaphi ngizobona ngilala. Ugcine nini ukudla? Bengingakadli kodwa bengidlile orange. Oh, ngiyabona futhi. Asikisi manje. Imasingala phambili. Asihambe washana ukwasha azangithanda ngisho. Uzosibambela ngapha sa. Uthinta kahle yesa. Ubani igama lakho? Inkosi. Inkosi. Asabe inkosi. Ngikuwa kahle. Usala somtshela ukuthi kwenzakeni. Uma suhamba uwa kanje. Esikhisi ukuthi khona indawo engiyaziyo ngale nceda abantu abangazazi ukuthi bayapha badukile yabo. La egoli. Khona ngapha. Ikhona indawo engiyaziyo ngizokuyisa kuyo mara maso-right yabo. Singafika ngalo ugeze washe impahla zakho ube right. Yabo. Ngiyabonga. Awunayo inkinga. Hayi ayikho inkinga. Ngicela nje ungithembe kuphela nje. Hhayi ukunika. Ngicela ukuthi ungithembe. Ngicela ukuthi sithintithe nje. Singahamba ke. Uswele nangapha. Kuyenzakalani ukhe waba nenkinga maybe eyengqondo? Cha. Uhlukumezekile la uphuma khona. Ngihlukumezeke impela nje mina la ngisuka khona. Indaba inkinga ukuthi njengoba like ngiqala nje ukubona kuningi sengikhuluma. Yeah, it's like there is something wrong. Hayi asiyi ngani siyangapha. Manje ukuthi nje sengibonile ukuthi yini okuyenzekayo la. Ipiano, ijabulisa inhliziyo yami. Ipiano, lijabulisa inhliziyo yami. Uyathokoza umoya, uyathokoza umoya, uyathokoza umoya, uyathokoza umoya. Uma njalo nje ngibone ngidenge zabantu. Awushayela wonke manzi phansi, oh ah. Uyathokoza umoya, uyathokoza umoya, uyathokoza umoya, uyathokoza umoya. Uma njalo nje ngibone ngithenge zabantu. Hamba. Ah, ngiyaphila. Sho manje ngiyawujoza. Uready ke ukuthi singabangena taka. Hayi, ngifuna ukubonga kuqala. Okay, taka. Ngobusuku bayizolo. Eh, hayi, izandla ziyagezana bafethu. Kusasa kuzobe kuwe nceda mina. So singabangena. Sa. Hayi, sibangene ubizotsho sogezana manje ngithola. Lokubona labo no picking eyes yabona la ngitsho. Hawu, ngisuke. Uyathokoza umoya, uyathokoza umoya, uyathokoza umoya, uyathokoza umoya. Uma njalo nje ngibone ngithenge zabantu. Ipiano, ipiano, ijabulisa inhliziyo yami. Ipiano, ipiano, lijabulisa inhliziyo yami. Uyathokoza umoya. Hayi, unjani? Ngiyaphila. Ima kancane, ngizophinde ngikufonele ne. Come in. Sawubona. Yebo, unjani? Ngiyaphila, njani? Ngiyaphila. Yeah. Igama lami uSibonelo. Sibonelo? Yes, bengifonile earlier on. Okay, ngiyajabula ukwazi, Sibonelo. Oh yeah, ngize ngilethe uNkosi ngapho bhuti. Okay. Sho ukuthi ubhuti ngihlangane naye izolo akanandawo yokulala yabo. Yeah. Ngihamba lokalala estradeni, then ngazama ke izolo ukuthi ngifidlise ikhanda thole imfudumalo. Then I decided ukuthi namhlanje ngimlethe ngapha. Okay, siyabonga kakhulu ne. Yeah. Okay, for the meantime, if ngicela ukuthi ungilethele uNkosi, sizokwazi ukumnceda kakhulu. Okay, for the meantime ngisazombuza ama-question. So wena ngicela ukuthi ungilethele nama-phone. So any reward engiyitholayo for yenza umsebenzi oncomekayo? Awu, uzothola futhi, thina attend uNkosi kuqala bese ngizobuya kuwena. Oh. Usimele ngale ndlela. Yes, yebo. Yeah, uzongithola ngaphandle ukuthi. Okay. Nkosi. Njani? Okay, it's fine. Okay, Buti. Ulethwe yini namhlanje la e-place of safety? Ethulani? Ubhuti engize naye. Okay, uye ukutholile? Uthole kuphi? Ngikwazi ukuthi ubuye aphi kanjani? Ngikwazi ama-details akho. Khona emabhokisini la bengilala khona. Okay. Kodwa Yazi kodwa ngifunani ke? Okay. Ungakwazi ukuthi ungibalele ama-details akho la phansi? Ngizokwazi ukuthi ngikubonise-ke ukuthi uzoya kuphi, uzolala kuphi. Ngibalele ama-details akho, igama lakho nesibongo sakho ne. I-ID number yakho uyayazi? Yes. Okay. Ngicela ukuthi ungibalele yona phansi. Ngibhala konke la. Yeah. Bhala i-date. Morning boy. Morning ma. Unjani baba? Ah, ngimnandi, ngimnandi. How are you? Ngiyaphila mntanami. Ngilale kahle kodwa. Angilale kamnandi. Baba yazi kunontombazane efuna ukuthi eze obuye KZN. Bengicabanga ukuthi ngikline i-spare room azokwazi ukuthi azohlala khona. Ngoba unenkinga yendawo yokuhlala. Manje ubenenkinga yendawo yokuhlala bengicabanga ukuthi azohlala lapho kwesikhashana. Bese right bese eyahamba baba. Okay. Uyini uyifamily ma? No, umntwana ubexakekele shem ukuthi sikwazi ukuthi simsize. No boy, ngicela uzongisiza lana kusengimoshileke futhi. Angisazi ukuthi kumele ngenzeni. Awuze baba uzongisiza la please kancane nje. Ah, ma. Always mafuna ungena ku this app wena you panic. I don't know what's happening now. Mama, i-app ne mawufuna ukuyivula you just scroll to it, you scroll to it and then enter. Hayi ngiyabonga mntana. Phela lokhu sekukhona. Ngikuguga sokukhona mama, uMinenhle uzosasaklinela i-spare room for Minenhle. Njani sisi? Ngiyaphila nami mntanami. Yazi Minenhle kunomunye umntwana obuya e-KZN ofanele ukuthi azohlala nathi. Bengithi ngifuna ukucela mntana ukuthi manje ungisize ungiklinele i-spare room. Lo mntwana usekwindawo yokuhlala. Manje ngithe ngcono ngimthathe sohlala naye okwesikhashana mntanami. Bengizocela ukuthi ungiklinele i-spare room please sisi wami. Hayi ayikho inkinga ngakho ngizoklina. Okay, ngiyabonga kakhulu. Okay, ma. Bye. Bye boy, hambe kahle ezofana mama. Manje zitha. Mama yayibona ingane yakho isinjani? Yo, mntanami ngixolele shem ngixolele ubhuti wakho usejahile. Hayi mama. Ngicela usesoyigeza please. Uyacasula lona, ngeke aphinde ashintshe nje. Hayi please mntanami please ngicela uyigeze ungamnaki. Hayi bo, ungazongibulalela izitsha phela sowuyabulala wena sowulwa nezitsha zakho. Kahle bo girl, please sisi. Ungabulali izitsha. Yenze nje kahle. Ungalilali. Gogo, ngena. Sawubona Enhle. Yebo sisi Nomvula njani? Njani? Ngiyaphila nami. Ngiyaphila. Awusakhuthalanga nje. Uzothini ntombazane ekhaya? Ngamthola uma wakho. Yebo ngizokukhombisa yena. Mama. Yebo sisi. Nangu sisi Nomvula uyacela la uzokubona. Okay sisi wothi akangeni mvulo. Eh bantu. Ngisacela mntana ngisenzele itiyeke sisi please. Yebo sawubona dani. Siyaphila njani sisi? Siyaphila nathi. Cha ngiyabonga itiye khona la ngisaphuthumela khona. Oh sisi, uthi uyabonga itiye ungasalikhandeli mntanami yazi. Noma inkinga. Okay sisi. Eh yabo ngizobona unkosi ukuthi unjani. Ungilandile. Angiyeli mina le. Angisaye mama. Yabona nase angi. Kunje manje basahleli kanye mama basahleli sekazobiza bonkosi. Bonkosi mina. Bonkosi. Uthanda kusenza ama-tweets kahle. Yeah, jumpe kunkosi amafinyiro kakhulu. Ngizasenga bonkosi mina. Bakhona bashana kanjani isilapha? Basaphila. Abathathile nabo. Hayi basaphila abantu kodwa basesekhona. Basesekhona. Yeah, angeke uJohn Sibonga mona. Yalizi igama lakho Johannes. Abothathe konoma. Uthathe konoma usesekhona yena. Hayi sesekhona. Khona ngathi noma. Indala vele leya. Uyabona from eBhayibhelini. Yo mina mama ngiyabonga ukuthi ngihlala la. Yabona lapha ya. Angifuni ukubuyela. Isinomvelo. Angifuni ukubuyela mina lapha ya. Mama into lapha ya. Kunjani? Uya ngase ngathi ngamahlange phela. Hayi bo kahle. Yo. Yazi uyangihlekisa vele uyangihlekisile ba ngakayizwa nokuthi iyakuphi. Mina hleli kamnandi mina la. La. Hleli kamnandi mina. Angi mama mina yazi mama since wangithatha yazi mangilana man. Eish eish. Hleli kamnandi yazi ngikhohlwa everything. Ngiyakubona sisinombula. Ngiyakubona. Hayi bo soshikhathi kwenzakalani lapha nangumntana amathe akasafuna ukuthi engakuhlanganisa nale Yazi nje sikukhumbule. Ngikhumbuli. Hayi ngibongile bakhona la saphuthumela khona. Uyaphuthuma ufuna ukudla idliso lethu besithi sifuna ukunika lona. Cha ngibongile. Hayi uphoxile kithi sizohlala nje sidle kamnandi. Eh yami. Okay, wathi simkhiphe ke mntanami. Asimkhiphe Nkosi. Angeke ahambe nawe. Wenze sure ukuthi uyangifasa la. Laba imibhede khona elandela. 1 2 3. Abanye bayakhama nokukhama. Ungaphathi yazo. Awuyeli. Mara ke nnete ntho e ke e buang. Life ya mahaeng e ngcono ho feta ya ka. Na mna ha ke Yo bra. Yo dala ngimtshela uBheki. Dintho di expensive ka. Nje umama uthi uzibethe pha. Angazi aze angitshelanga kodwa-ke judging from the bag kade ayiphethe ngathi ngiyabuya namhlanje. Enkosi. Yo mfana. Yeah. Yo mfana. Ngisabatshela la ngithi yo yazi mahlala emakhaya. Yo ngeke ulambe. Everything is there for you. No. Awungizwanga mister. Emakhaya ulamba ilanga lonke mister. Mara baby, everything is all about money ngapha. Please ngiyacela wena bhuti wami ubatshele ukuthi emakhaya kunzima awucabange. Emakhaya ilife yangapha simple. Life imnandi futhi. Ini? Oh. No mara ngapha ulambi. Nangala ulambi. Bheka ukuthi bafithi kanjani abantwana bangala. Ngifithi mina baby. Ah wena bongafuni ukuba fit. Ilanga layikho mnandi madoda. Ngicela utshele ukuthi yini enzima sisi awucabange sisithi nasi isihlahla samapentshisi sekumele uyokha iy'pentshisi laphayana uma ugibela obvious useriskini yokuthi ungawa uphuke isandla. Ilanga layikho mnandi madoda. Hawu. To spend to get something. And you buy seeds angithi to plant. Yes, you need to buy seeds. No, into esimple zingaphi amaklinika aseduzane ikolo. Bona sinesikolo nje la emuva. Mara baby izinto ngalezi lula. No baby. And ngapha ngathi uyabheka everything is on our disposal angithi. Kudla. Asidingi ukuthi sihambe long distance. Yo ntwana. Eish, I think it's getting late ntwana. Ngisho nje. Yeah, I have to go. Okay, ke athi ngibone ke like ngcono kuma country ke like nayibona iLesotho madoda. It's the best country ever. Cha suka abamshaya lo ubani King Mshweshwe or ini. Yeah, King Mshweshwe. Ah, King Mshweshwe. Iye le yashelela ishaka le. Ini. Ntwana. Yeah. Izinto. Nisiphatheni kahle mina ne. Ntwana ungiboleke yena for a night ke. Ima social distance lapho ndoda. Ah, kodwa. Hey. Hayi nawe ukuba tight. COVID-19. Ah wena. You understand. Mara life ngapha. No baby. No baby. Hey, buya sisi. Hey. You understand. Life ngapha i difficult. Ilife ngapha isimple. Mzala. Uhamba manje. Awungawari ubaby uthi uzongidropa off ekhaya. All right. Night, Pete. Good night. I'm sorry phela uyingeke basigone siphethe impela kuthando kalova phela uyingeke balunge even though bafuna ukulimosha ngithanda wena nje that's why I'm feeling good ngithanda phela masumamatheka smile sakho wena nomathemba I miss the ride that's why I treat you nice in the race of love you're my number one girl I'm done got a holy love sama lowo keep us spelling ngicela umalume kuba ngizelezele uma nginawe I'm in paradise ngabanakela uma thanza kuba I fell in love with you I fell in love with you funa ukwenza umakoti funa ukwenza umakoti I fell in love with you I fell in love with you funa ukwenza umakoti funa ukwenza umakoti Nami ngiyavuma we ukuba umakoti bani zakho we siyothandwa ndim phela endlini we uyophekelwa ndim. Bo, ima lapha. Kulethisha leya. Ulalela. Oh, ulalelana. Tell me. Hey. Sure. Mihlola. Phela sihamba ngesintu. Ungawari bebe akuyona inkinga. Hayi cha mina ke uyamangaza phela uma ukuthi awumazi ubhuti wami edume kangaka. Umsebenzi wakhe uyathandeka futhi uyancomeka. Hayi bo, hayi cha. Fanele ngimbone-ke lo bhuti okhuluma ngaye kahle nje. Ngithi waziwa naphesheya. Sanibonani, sanibonani. Yebo bhuti. Hayi ngibona ke uhlezi nje. Phela imali uma ikubiza sithandwa kumele usabele. Ayikho enye indlela. Yebo. I just heard ilanga elimnandi. I've hired more staff and manje I need to prepare i-payroll yabo. I've increased the staff before I'm increasing imali nge-30% yonke. Awe ma, imali engaka. Ninjani sisi? Yeah. Ninjani? Sisi, ngibingelele bhuti wami. Usiwela. Hayibo. Bhuti, ngichazeleni, uyamazi? Kwenzakalani? Ngichazeleni. Kwenzakalani? Khumbula emini uqeda ungiphi ulambile ilanga lakho sibasa umlilo. Wafika umama kakhulu. Nanoma sengikhulile uyakhumbula siyihlelele sibuke phezulu. Awumemeza waza waza inhliziyo yami yayibuhlungu kakhulu. Ngathi ngifika ungishaya ungishaya ngempama ungishaya ngakho konke kwakuseceleni kwakhe. Kodwa mntansekhaya ngibonga wena. Ngibonga wena Nkulunkulu kwakungasinguwe ubungisiza kulezi ezinye iy'ndlela mhlawumbe ngabe ngafa. Ngizobe ngisenza. Ngibonga mntansekhaya. Yazi bhuti wami, ngalesi sikhathi lesi uqeda ukuhamba, izinto azizange zisafana. Ngangihlezi ngikugadile ngicabanga ukuthi uzobuya. Ma yini le? Fika, fika, fika. Yazi bhuti wami, ngesikhathi uqeda ukuhamba, izinto azizange zisafana. Angihlezi ngicabanga ukuthi uzobuya. Angihlezi ngigadile ngaso sonke isikhathi ngithi mhlawumbe uzongena uthi ubudlala. Ngesinye isikhathi ngangihamba ngiyoma lapha la sasithanda ukudlala khona ngasengadini, uyakhumbula? Ngiyakhumbula. Mama ngitete, mama ngitete. Ngiyafisa ukukhumbula lelo suku. Kodwa futhi indlela umamkhulu angiphatha ngalo ngalolo suku angithandi ukukhumbula. Yazi ngisho nasemsebenzini izinto azange zisaphinde zifane. Ingqondo yami nje yaseyiphithene ihluleka ngisho ukusebenza. Nganginokuhlala emsebenzini ngibuke emnyango, uma ngibuke efasiteleni ngitshela ukuthi mhlawumbe uzoqhamuka. Kwahamba isikhathi, amaviki, iminyaka ngithi uzovela. Yingakho nje ngathi uma ngithola i-chance yokuthi kuthiwe ngizosebenza eGoli, ngajabula kakhulu. Ngoba ngangazi ukuthi ngizofike ngithole wena uma ngifika lapha. Yikho nje nalela phepha le-insurance ngalithatha kuloya mthakathi. Ngoba ngangifuna ukuthi uthole yonke into okuyeyakho. Ngathi uma ngithola ukuthi ngizosebenza eGoli, ngajabula kakhulu ngoba ngangazi ukuthi ngifike ngithole wena. Yinto eyayingiphusha ukuthi ngize ngoba manje sengikutholile. Kodwa ngiyaxolisa ukuthi angizange ngikuvikele ngesikhathi sisahlala ekhaya. Ngiyaxolisa ukuthi angizange ngihambe nawe mawuvuza eGoli. Ngiyaxolisa ukuthi ngisakuthanda kakhulu. Sisibonise ukuthi thina la eJozi siyenza kanjani. Ubuya emakhaya wona sana. Uyasazi steps nje. Vele umama ukhulume ngeplabo wathi. Lesi yamuva lapho, lesi yamuva sibonise ukuthi thina yamuri ipopojane lena lesi yamuri. Eish. Eish. Wawazi nomathuluzi. Lento lena fana mulifaka kahle fana. Hey ungawi. Hayi khululeka khululeka ithi incane lesi. Eh, bese yazi bese. Eh, Hawu. Nathi kanje angimizwa mina, angimizwa mina. Mina ngihleli la. Nazi into ezi-serious. What if ngiphethe amaqanda ayithiwa green la? Ngaphethe kanje. Hayi uhlala unetorente. Kungaba yini? Yazi unendaba. Hayi unendaba. Ixoxo. Ngithi ngabe sengigxume ngabe sengingale. Sikhumele ekhishini washo izinja. Futhi ngabe umbambe ngakhona uma bezobalekela ey'hlelweni evilaphelayo kakhulu. Usiza uthandi, soloko kwafika uthandi like ah kasana stress. Oh uthandi uphi vele otherwise? Ah, nami ngicabanga ngayo ukuthi ngabe ukuphi ulate phela namhlanje yazi. Mina nginesibindi sokuthi yes come on. No, ngicabanga ukuthi ngimfonele once yabo. Awumthinte mntana. Okay, sibe silinde ngayo, simlinde ngayo. Sibeka ngcono. Bona mama, yazi ngithi ngifonela wena manje. Yo, ukhathele kanjani mfundisi? Khathaze yini? Yo, amateksi abe nesicefe. You should get your own car this time. Nami ngibona kanjalo yazi ayikho into engizoyenza. Mama, kunjani? Hawu. Yazi ngimangela ukuthi kwenzakala ngawe. Namhlanje ulate kakhulu sesikwenze Yo, njani? amateksi. Amateksi. Awunxese mntanami yazi Yo, nxese. angifuni lutho iy'nyawo ngime erenkeni. Kuyasiza lokho usuzokwazi ukuthi ube nemoto yakho Hayi, ukulinda wena namateksi mntanami. Yazi, Nxese mama. hayi ngibona ukuthi ngivele ngisheshe. Ngikhathele kabi, ngiyanijoyina manje ma. Oh, semuhle bakithi. Usipele ngathi wafundela lobuhle uthandi mama. Hey, uyafika kami. Muhle namhlanje. Hawe Jesu uzenzile namhlanje. Ukhiphe endlini. Futhi uyazimisela mntanami phela kumuntu ozimiselayo ke lo. Akathi wafuna ukuthi enze umsebenzi ophezulu kabi ngendlela angakhona. Wayefuna ukuthi abe yimodel. Uyini vele? Wenza marketing. Marketing. Suzumngaka. You should study. Marketing. Cabanga mina ne-marketing. Hayi ngoba ngiyivela phela nje. Sorry ma. Okay. So ntwana. Uku. Oh ngena kukhiwa ngegejini yo. Akukhiwanga ngena. Ah, Mr. Fede, fede. Hayi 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 hayi. Friend. Hayi, good good good. Yeah, yeah, yeah. Sanibonani Makrezo. Ngiyaphila Makrezo. Sikhalo kayi-one. Angisekuwe boy, ngifuna sikhulume. Alright. Okay, mami. Cela ungigadelelane. Yeah, mister. Mama kumele ngenze njani na? Mama kumele ngenze njani na? Mama kumele ngenze njani na? Ngizothola impumelelo. Impumelelo yami ngiyoyisebenzela mina. Mina amalelo lalethi yavelela.